Amahubo 32 verse 1 to 6. Psalms 32 from verse 1 to 6. Hallelujah. Glory to Jesus. Siyabamukela bonke esiqala ukuba nabo egameni kaJesu. Nesikade sabagcina egameni kaJesu siyababingelela egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. My God, hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Amahubo chapter 32 kunesihloko ukuvuma izono nokuthethelelwa kwazo. Glory to God. Verse 1. Ubusisiwe osiphambeko sakhe sithethelelwe, osono sakhe sisibekelwe. Ubusisiwe umuntu uJehova angambaleli isiphambeko. Amen. Ubusisiwe umuntu uJehova angambaleli isiphambeko kungekho nkohliso emoyeni wakhe. Kwathi ngithule amathambo ami aguga ngokububula kwami usuku lonke ngokuba imini nobusuku isandla sakho sasinzima phezu kwami uloya lwami loma njengokomisa kwehlobo ngasivuma isono sami kuwe angisifihlanga isiphambeko sami ngathi ngizakusivuma ngizakuzivuma izono zami kuJehova wena wathethelela icala lesono sami ngakho ke yilowo nalowo olungileyo makakhuleke kuwe ngesikhathi sokukufumana impela kuyakuthi lapho amanzi amakhulu ekhukhula angayi angafinyeleli kuye. Amen. Baba, izwi lakho leli ekuseni liphilile, linamandla, liphefumulelwe nguwe, kuyafakazela ukuthi linguqobo. Khuluma ngalo ke Nkosi ekuseni, hlanza Nkosi inhliziyo yethu khona izwi lakho lizohlala kahle, sikhona ukulidla silizwe maqede senze imisebenzi yalo egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Ngifuna ukuzokhuluma nje ngesibusiso egameni kaJesu. Ukuthi isibusiso yini isibusiso? Hallelujah. Esikhathini esiningi siyayisithi isibusiso nangithenga imoto ngithi hawu ngibusisekile, hallelujah. Glory to God. Nangithola imali, hawu ngibusisekile, hallelujah. Glory to God. Kodwa namhlanje uNkulunkulu uzositshela enye into. Namhlanje uthi ubusisiwe osiphambeko sakhe sithethelelwe, osono sakhe sisibekelwe. Ubusisiwe umuntu uJehova angambaleli isiphambeko kungekho nkohliso. Hallelujah. Glory to Jesus. Isibusiso, ubusisiwe umuntu oyiphambeko zakhe zithethelelwe uNkulunkulu. Haleluya. Ngoba siyaphambuka endleleni. Haleluya. Sithi nase siphambukile endleleni bese sihamba sekubangani bethu ngoba siyabethemba. Sithe mngani wami kunenkinga engehlele kukanje kanje kanje kanje. Athi umngani wami, "Oh, kunjalo mngani wami." Uthi nemanje angazi wenzani. Athi hayi ubala lolu. Hayi soyilungisa lento. Akunika enye isolution ezokwenza ukuthi uphinde ungene more futhi enkingeni. Glory to Jesus. Naye qeda ukukunika leyo solution ezokubuyela ekufaka more kwi problem, abese yasuka futhi abese yahamba yoma ngawe kubangani bakhe abanye. Glory to God. Uthi umbona nje ukuthi nokuthi, umbona nje ukuthi nokuthi, umbona nje ukuthi nokuthi, umbona nje ukuthi nokuthi. Hallelujah. Na uthi uyaqhamuka wena, uqhamuka uthembile phedwana, utshela umngani wakho izinkinga zakho zonke ziphelele kuye, ubone sebephenduka bonke ade kakhulu mabe uthi nimbona nje ukuthi ish, bisiyaqala inhliziyo yakhe ishone phansi, uthi eish, kanti unjani emhlabeni. Haleluya. Kodwa namhlanje uNkulunkulu uthi ubusisiwe oyiphambeko zakhe zithethelelwe huye. Uyithethelela kanjani uNkulunkulu iphambeko zomuntu? uNkulunkulu akagadi umuntu naye ona abese ethi hayi nange senze isiphambeko angumthethelele. Haleluya. uNkulunkulu uyamlinda umuntu asuke nesiphambeko sakhe, ahamba aye kuNkulunkulu nenhliziyo edabukile, afike acela intethelelo kuNkulunkulu. Haleluya, acela intethelelo kuNkulunkulu, athi uNkulunkulu ngonile, nasi isiphambeko sami ngisiletha kuwe, ngicela ungihlanze kuso, ngiyacela ungiphe amandla ukuthi ngihlukane naso. Haleluya, glory to Jesus. Bese uNkulunkulu eyamthethelela, asithathe isiphambeko sakhe asiphonse olwandle lokhohlwa. Lo muntu loyo bese phuma kuNkulunkulu esebusisekile. Haleluya. Baqhamuka abantu abangathetheleli, baqhamuka abantu abangakaze baye kuNkulunkulu beyocela beyoletha behambisa iziphambeko zabo kuye. Baqhamuka bathi lo wabulala umuntu. Haleluya, glory to Jesus. Kanti abazi ukuthi lo izolo kade kuNkulunkulu eyo eyokwendlala inhliziyo yakhe, eyocela ukuthethelelwa eziphambukeni zakhe. Haleluya. Lithi izwi kaNkulunkulu noma ngabe kuthiwa zibomvu, haleluya, kodwa ziyoba mhlophe njengobuya bezimvu. Haleluya. Thothi basamkhomba, kodwa uNkulunkulu usemthethelele ngoba usuke yena straight waya kuNkulunkulu wayocela intethelelo ukuze abusiseke. Haleluya, glory to Jesus. Manje abantu bacabanga ukuthi isibusiso ukuba nemali eningi, ube nomuzi omuhle. Haleluya, uhlale endaweni elapha. Haleluya, glory to Jesus. No, akusisi isibusiso lokho. Kuyisi isibusiso, kodwa isibusiso sidlula zonke ukuthi iziphambeko zakho ziyaziwa yini uNkulunkulu, ngoba na uyihambise kuye yena akagcini ngokuthi ayibeke nje sihlale zikhona, ziyasala kubantu, kodwa kuye ziyaklinwa, ziyaklinwa. Haleluya, glory to Jesus. Abanye baye bathi bafuna isibusiso, azagcina ebulala nomunye umuntu ukuze athole lento ayibiza ngesibusiso. Haleluya. Nayibona no indlela yami ivinjwe yilo, angithengi izinkabi zimdubula afe khona mina ngizothola isibusiso. No, that is not a blessing, it's a curse. Akusiyi blessing leyo, akusisi isibusiso, isiqalekiso. Uzombulala afe, ufike uhlale kuleyo position ade umbulalela yona. Haleluya. Kodwa ukuphumula ngeke ukuthole. Haleluya, ngeke ukuthole ukuphumula la emhlabeni. Haleluya. Bazokukhohlisa abangani bakho, bathi hayi cha, uyisikhokho mngani wami, uyisikhokho, hayi impela uyisikhokho. Ubheka ubheka ukuthi usunjani kule position oyithathile. Lesi siphuphuke sasiphethe sasingakwazi ukwenza njengawe, kodwa wena uhamba nesiqalekiso. Haleluya, glory to Jesus. Nayi nqunywa izinsuku zakho, uzophaphama phambi komdali wakho owayelinda ukuthi wena uze kuye nesiphambeko sakho, ufike usendlele kuye ucela intethelelo, bese uthola isibusiso leso awusifuna ngendlela e-wrong. Glory to Jesus. Ake sazi ukuthi isibusiso yini namhlanje, sazi ukuthi isiqalekiso yini futhi namhlanje, ngoba izinto eziningi ifike ivele kahle, bese ukuthi indlela yokuyithola lezi zinto lezi esibuka zizinhle kufanele kulimala omunye noma kufanele kufe omunye, bese sicabanga ukuthi thina sithola isibusiso. No, sithola isiqalekiso, ngoba isibusiso ukuthi iziphambeko zomuntu zaziwe uNkulunkulu. Haleluya. Akekho umuntu obusiseke njengaloyo oyiphambeko zakhe zaziwa uNkulunkulu. Haleluya, glory to God. Usathane kuyiqili na uneyiphambeko, yayithi ngeke usalunga wena, wena ngeke sekwaphela ngawe, it is over with you, my friend. Haleluya, sekuphelile ngawe. Haleluya. Into engakusiza wena ukuthi wenze ukuthi nokuthi ubuse uyaphuma enkingeni, kanti ufuna ukukuphushela more kwinkinga. Haleluya, ufuna ukukuphushela more enkingeni. Glory to Jesus. Uzumbona uSathane uyiqile kanjani, ungene wazwangena ngisho phakathi emasontweni kubazalwane, baphathelana imithi, bayathakathana, babanga izikhundla, bacabanga ukuthi isibusiso lokho. Umuntu ayenesikhundla ucotha ngithola isibusiso, yimi engibashayela umthetho lapha, nangithi nje khale sami isicathulo bese bayadansa. No, that is not a blessing, it's a curse. Nayiphela insuku zakho, uyolahlwa for that. Hallelujah, hallelujah, glory to Jesus. Nenyanga wathatha kuyo lowo muthi izovela isuke nje itshele kahle ukuthi cha, imtshele kahle uJesu ukuthi no, mina ngiyanga emzini wakhe, uye weza kimi wazofuna izinto zami. Haleluya. Uye wezwe emzini wami azofuna into zami. Mina ngangihlale nemali futhi akayibekanga kimi esandleni. Ngamtshela ngathi ofuna ukuthatha into zami imali uyiphonsa lapha. In that way I am free. Glory to Jesus. Wena Jesu into ongangigwebela yona, ungangigwebela ukuthi angiyenzanga intando yakho. Kodwa hayi ukuthi loya weza kimi wazothatha izinto zami. Naye akaye esihogweni ukuthi akakulalelanga wena uthi uNkulunkulu ufuna bonke abantu beze kuwe neziphambeko zabo zaziwe wuwe bese bayabusiswa. Kodwa waquka wasuka weza kimi. Mina ngiyisidalwa ngidalwe wuwe. Weza kimi wasuka wamyeka umdali waya kokudaliwe wayofuna usizo kukho okudaliwe kanti akazi ukuthi okudaliwe kuphethe isiqalekiso sodwa akukho isibusiso kuso obusisayo odalile busisiwe iphambeko zakhe zaziwa uNkulunkulu busisiwe iphambeko zakhe zaziwa uNkulunkulu. Glory to Jesus. Hallelujah. Into esibambezelayo siyayifihla thina iphambeko zethu. Bazothi nje abantu iphambeko engaka, bazothi nje abantu bengekezwa ukuthi nje mina ngingcole kanga, bazothi nje, bazothina abantu. Yes, abantu bazokhuluma kodwa uNkulunkulu, shona kuNkulunkulu. Uyofuna intethelelo kuye. Na ufika kuye ucela intethelelo. Hallelujah, glory to Jesus. Noma ungafa kusasa naye sekuhlanzile uyophumula ezulwini. Hallelujah. Kodwa na ungafa iphambeko zakhe engazazi yena, yes uyazazi, kodwa na ungafa ungakayihambisi kuye wayivuma kuye, uyolahlwa esihogweni. Busisiwe oyiphambeko zakhe ziyaziwa uNkulunkulu. Glory to Jesus. Sinazi iphambeko kodwa siyifihlile, safihlela umdali ebeyibuka ethi awubheke lona lento le ngamsolvela yona right now, kodwa ngenxa yokuthi uyifihlile. Phela uNkulunkulu akafuni ukudlova ngoba usidale thina saba oNkulunkulu abancane. Sinayo, sinikiwe ipower and authority ukuthi si decide ukuthi sifunani ngempilo yethu. Hallelujah. Nasi decide ukuthi sihlala nesiqalekiso sethu, asifuni uNkulunkulu asazi, ngeke aphoqe ukuthi asisuse ngeforce, kodwa uzofuna ukuthi thina as small god gods siye kuye as God himself, sithi Nkosi usidalile ngomfanekiso wakho, kodwa siyithole sesisenkingeni, sagcina siphambuka endleleni yakho, nasi isiphambeko sethu, awusize usihlukanise naso. Avela athatha umshayeli uNkulunkulu ngathi uvela athi nje haleluya, phephuke lento yophoseka le esihogweni ishe evela nje sekuphelile. Glory to God. Nawuthi uyaphuma lapha kade uhlangene noNkulunkulu, bekubona uhamba tall, bekubona hayibo wahamba wakhululeka kangaka, isiphambeko sakho saziwa wuye, wase ekuhlanza kuso, wasuhamba usu free. Hallelujah, glory to God. Kodwa na usuke waya kumuntu wayothenga isiqalekiso, uzothi uphuma lapha uphuma ne frustration yokuthi sengithathe u10000 ngawushiya lapha, kaze lento athi uzongenzela nizokwenzeka yini? Hallelujah. Kaze umashonisa interest yakhe ngizoyikhona nini ukuyikhokha? Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Phuma lapho usuthwele more, suhamba nehlombe selize liyatsheka, lithi layishile lo muntu, layishile, wahamba uthenga isiqalekiso, khipha imali ebomvu ethenga isiqalekiso. Hallelujah. Hamba impela useze kutshekile into zakhe zonke. Glory to Jesus. Hallelujah. Kodwa nangu Jesu, nangu Jesu uthi wozani nonke nina enikhathele. Hallelujah. Nanifika kuye nifika neziphambeko zithi nithi Nkosi nasi iphambeko, nasi mina Nkosi nginjena, mina Nkosi nginjena, mina Nkosi ngenza ukuthi, mina ngenza ukuthi, konke lokhu ngikwenzile bengingasakuthandi kodwa bese kuzenzekela Nkosi, cela ungisize ungikhulule. Athi uJesu bonke laba bayivumayo iphambeko zabo suke shone le. Glory to Jesus. Uthola usugxuma nawe njengabanye. Hallelujah. Thola Thola usujumpa na njengabanye. Thola usujumpa na njengabanye. Hallelujah. Glory to God. Abangenawo uNkulunkulu baqhubane bodwa athi uyambona yini usibani uyajabula kodwa wenza ukuthi nokuthi kanti abazi ukuthi siyithethelele into yakho. Glory to Jesus. Abazi ukuthi usuhlanziwe. Ngoba lisho njalo izwi laNkulunkulu lithi ubusisiwe siphambeko sakhe sithethelelwe. Haleluya. Ubusisiwe usiphambeko sakhe sithethelelwe, osono sakhe sisibekelwe. Glory to God. Sisibekelwe. Sisibekelwe uJesu. Ngoba usilethe kuye. Bese yasibekela. Hallelujah. Glory to God. Kodwa sifuni ukuthi izono zethu isibekelwe uye. Asifuni iphambeko zakhe zaziwe nguye. Glory to God. Hallelujah. Glory to Jesus. Davide wavele waqonda kuye. Glory to Jesus. Now uthi uyayibheka into impilo kaDavide yayibuhlungu. Yayinzima kakhulu. Yabona uDavide bawayile izingane zanamhlanje. Yayizovela iphenduka iphara. Ithe ekhaya bangifuni. Angivele ngihambe ngohlala estradini. Glory to Jesus. Kodwa ngenxa ukuthi uDavide, haleluya, wayethatha iphambeko zakhe athi mazaziwe uNkulunkulu, azange akwenze lokho. Glory to God. Wavele wakhonza uNkulunkulu. Bethi noma bemcindezela ekhaya, ecindezelwa abazali bakhe, cindezelwa his own biological father, emcindezela ethi emphushela athi akayolusa izimvu le emahlathini lapho khona khona amabhere azofika amudle khona. Glory to God. Kodwa zange ambone ubaba wakhe enecala, wavele wabhekisa kuye wathi ubusisiwe siphambeko sakhe saziwa uJehova. Wabheka kuNkulunkulu. Kodwa thina namhlanje nange ngehlelwa into encane nje, mhlawumbe noma umakhelwane wami anginyathela kancane, sengiyoqala ngigxeka uNkulunkulu. uNkulunkulu, ngoba ngiyakholwa mina, kwenzeka kanjani ukuthi bangenza ukuthi? Ngoba mina ngithi ngiyakholwa, kwenzeka kanjani imi ukuthi nokuthi? Hallelujah, glory to God. Busisiwe siphambeko sakhe saziwa uNkulunkulu. Glory to Jesus. Hallelujah. Sithathe iphambeko sesihambise kuye. Noma besinyathela singabi nankinga, ngoba uSathane ufuna kube nani? Kube nesiphambeko. Sithi nase sikhona isiphambeko kimi, bese thi ungasisi kuNkulunkulu, ngcono uhambe lapha ya phansi kwaleya ntaba. Glory to Jesus. Thatha isiphambeko sakho usise kuye, uzothola isibusiso, uzobusiseka. Haleluya. Abantu ababusisekile emhlabeni ngoba manje bacinga isibusiso endaweni ewrong, nalento abayicingayo akusisi isibusiso, icurse. Bona bacanga ukuthi isibusiso. Thatha iphambeko zakho uzise kuNkulunkulu, you will be truly blessed. Hallelujah, glory to God. uDavide wabusiswa. Cabanga, uzobusiswa ule ehlathini. Glory to God. Ubusiswa akanagama even ekhaya. Igama lakhe nje alaziwa nokuthi yini. Kwazi ukuthi lole. Glory to Jesus. Emazulwini uNkulunkulu ufuna ukuordaina iking of Israel. Hallelujah. Kodwa manje uNkulunkulu uzo-ordaina abani? Uzo-ordaina umuntu one blessing, onesibusiso. Aka-ordain ongenaso. Akagcotshwa ongenaso isibusiso. Haleluya. Athi Samuel, hamba ungiyele lapha endlini kaJese, kunenkosi ekhona lapha engizo engifunayo. Nayifika lapha, haleluya, yafika uSamuel, uSamuel uzogcoba inkosi. Glory to Jesus. Afika athi ngizofuna uNkulunkulu ungithumile la, uthi khona nesibusiso kufanele azogcotshwa. Haleluya. Hallelujah, glory to God. Lokho kwenziwa yini? Kwenza ukuthi iziphambeko zakhe zonke uDavid ubeyivuma kuNkulunkulu. Sonke isikhathi eyivuma kuNkulunkulu. Lithi liyaqhamuka ibhere, lithi liyambamba. Thothi lithi libamba umuntu ophambeko zakhe zaziwa uNkulunkulu. uNkulunkulu abese vele emgcwalisa amandla, libamba lidwengula, lihlephula, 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 lilahle. Le! Glory to Jesus. Usisiwe iphambeko zakhe zaziwa uNkulunkulu. Glory to Jesus. Nayifika lapho uJesu, uSamuel uthi ngizo uthe uNkulunkulu ufuna kulabafana bakho. Kuzobagcoba abalethe balethe bamqale bamlethe bambheka, hayi cha, lo impela angafanele uba inkosi. Nathi uyafika athi uSamuel, "No, this is not the one." Akabuyele emuva. Glory to Jesus. Ezomunye athi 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 uJesu, ayilona impela, hayi no, uyimpela ke lo. Athi uyafika kuthiwa athi no, akusuye. Baze bafika bonke, wathola akatholakali. Abuza athi akekho, akasekho nomunye? Glory to Jesus. Bese kuthiwa yena ukhona. Akuthi yezwa kuthiwa yena ukhona, kodwa ke nje ule ulusa izimvu. Bafuna ukukhombisa lo muntu ozogcoba ukuthi lo muntu okhuluma ngaye nje is useless, he's got no name. Hallelujah. We underestimate him, so then that's why he's not here, because he's got no name. Hallelujah. Glory to God. Kodwa ke wathi uJesu, wathi uSamuel, ake nimbize sizokuzwa ukuthi mhlawumbe akusuyena yini. Kula akuphuthunywe ke kuyele emahlathini, nabe bethi bambona umuntu ade ehle enyuka egijima lapha, ungcolile. Haleluya. Kade eqa emaxhaphozini. Haleluya. Ugcwele nodaka. Glory to Jesus. Haleluya. Kodwa isibusiso asikwazi ukuvinjwa udaka. Haleluya. Glory to God. Nameva kade emhlaba ngeke akwazi ukuvimba isibusiso, ngoba iphambeko zalo muntu ziyaziwa phambi kaNkulunkulu, then isibusiso sasesehlela phezu kwakhe. Glory to Jesus. Hallelujah. Nayifika uDavid, uyafika lo mfana lo, ufika lo mfana lona nje, nathi uyambheka noSamuel, hayi man, ngempela ngempela lona, hayi impela kanalo igama. Kodwa wathi nayengena esangweni, uphondo ayeliphethe uSamuel olwalunamafutha lwazinyakazela lona, ngoba luza isibusiso sikulo muntu. Laqala uphondo lathi gr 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 gr, lithi uye lo. Laqala uphondo lasha, lushiswa amafutha okufanele adilikele phezu kwalo ogcwele udaka. Kufanele isibusiso, uphondo luthi amafutha ayasha, ashisa uphondo, afuna ukuyongena manje kulo muntu onesibusiso. My God, ubusisiwe oyiphambeko zakhe zaziwa uNkulunkulu. Glory to Jesus. Yazi iphambeko zakho na uyihambisa kuye, isibusiso sehlela phezu kwakho. Yazi iphambeko zonke zakho na uzisa kuNkulunkulu, wena uyabusiseka. Haleluya. Iphambeko zakho na uzisa kuye, yena uyakubusisa. Nabethi bakubheka abantu bethi hawu lo onje, ubheka ubhene isicathulo esitshekile, bheka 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 ibhluku elidabukile eyingqeni. Kodwa nakuthi isiphambeko sakho saziwa uNkulunkulu, izibusiso zonke ziphezu kwakho. Glory to Jesus. Hallelujah. Yangento kaDavid, yangena, kuthiwa lo mfana lona unjena, uyaqhamuka nezinwele ezikanyiwe. Hale, ngoba isikhathi sokama sikho nesibuka sikho, usehlathini lo muntu. Glory to Jesus. Wayemthatha uSamuel, wayemthetha, aye layiphendukela lona uphondo, lwehla lehlwele ekhanda. Glory to the Son of God. Uthe futhi nayeqeda, glory to Jesus, akuzange kuthiwe ke ngoba wena ke usugcotshiwe awusezukuya le. Kwathiwa hamba, usuqedile into yakho. Wayiphuma njalo aqonde emsebenzini wakhe. Glory to Jesus. Hallelujah. Waqonda emsebenzini wakhe. Yini angacomplain ukuthi uhamba nesibusiso, iphambeko zakhe zaziwa uNkulunkulu. Hallelujah. Amafutha athelwa ngawo, uNkulunkulu wayemthelela isikhathi esizayo ukuthi uIsrayeli uzodelelwa umFilisti ongasokile. Kofanele ukuthi kusuke very same person that uNkulunkulu am-ordaina ukuthi amsuse, amsize uIsrayeli. Haleluya. Uyasibona isibusiso sihamba idistance engakanani? Sihamba idistance isibusiso. UIsrayeli usesentabeni, ma usesempini manje. Goliath uyayibuka ngoIsrael ufuna ukuzomgenca uthi lethani kimi oyedwa la kini ozongihlula thina soba zigqila zabo kodwa thina nasimhlulile bona bawuba zigqila zethu kukhuluma isichwensi esingenaNkulunkulu sidelela abantwana bakaNkulunkulu. Glory to God. Wafika onesibusiso iphambeko zakhe zaziwa uNkulunkulu. Uletha ukudla ulethele laba abahlonishwa abahlonishwa ekhaya balethele ukudla uthi abadli nathi uyafika uyithela phe kwempu uthi hey uyayizwa lento le iyadelela le uyabona le giant lena ewu 6 meters high. Glory to Jesus today. Ngempela kuyokwenziwani kulomuntu odelela impi kaNkuluNkulu kanjena? Ngoba phela kaNkuluNkulu lempi le. Mina ngiyiphambeko zami uyazazi usimakade. Zonke inkinga zami ngiyiphonsa kuye lodelelwa yilo. Hallelujah. Kukhuluma isibusiso manje sigcwele kulo. Kukhuluma isibusiso. Akusakhulumi yena. Ngoba lesibusiso. Lithi izwi kaNkulunkulu niyothula nina kodwa mina ngiyokhuluma. Sekukhuluma isibusiso, khuluma ingane encane ngakithi kuyokwenziwani kulo lo mfilisi odelela impi kaNkulunkulu. Kuthi yawukahle wena uyakuthanda ukukhuluma, uyathanda ukuzenza ngcono. Athi uSawuli inkosi, gqoka lezi insimbi zami ke nofuna ukuthatha ichance. Ayigqoke, naye uthi uyayigqoka athi no ziyasinda. Ngeke ngikwazi ukunyakaza. Ayibeke phansi. Ahambe nalokho abe original. Yayikho into ehlula into original. Ubehlale ephethe indwayimani ayijutshela ngayo ehlane. Athi no ngizokwehla nayo. Wehlela emfuleni wafika wacotha only 5 stones. Asmooth futhi hayi hayi ahrof. Asmooth. Amatshe asmooth. Ngeke ulithole itshe lihrof emfuleni ngoba amanzi nayihamba ayawasharpenisha amatshe ayawalolonga alolonga aze agcine seshelelele sebusheshelezi. Hallelujah. David wathatha 5 of them, wathatha wafaka la esikhwameni sakhe, wathathiswa yini blessing ihamba naye abushelelezi lamatshe wathatha was hallelujah wasekhuluma isibusiso wathi wena uza kimi nengcula nomkhonto kodwa mina ngiza kuwe negama likaJehova ophilayo. Glory to Jesus. Ukhuluma ubani? Umuntu oziphambeko zakhe zaziwa uNkulunkulu. Hayi ukuthi akanazi iphambeko, sinazo nathi iphambeko, kodwa manje inkinga yethu asizisi kuNkulunkulu, asizisi kuNkulunkulu. Esikhundleni salokho sigcina sesizonda abantu. Abangifuni nje mina, abangifuni. Yazi mina ngithi ngiyazama nje ngenza ukuthi bonke bangibukela phansi. Ha, my God. Thatha iphambeko sakho uzise kuye. Uzobusiseka. Wavela wabona uGoliath wabuka ukuthi awuyini le lethwa kimi. Ngathemba iyathi ukufola lento kaGoliath ngoba phela yayinde 6 meters high. Akusinto emfishane leyo. Wathi ugoba uthi bathini lapha? Kanti lo ukhuluma isibusiso esihamba naye. Uza kimi wena uphethe umkhonto nengcula. Hallelujah. Kodwa mina ngiza kuwe negama likaJehova ophilayo. Glory to God. Themba ngaphakathi wayelokhu kuvuka ukuthi wena uNkulunkulu ngeke ungishiye la. Ngoba ngalokhuza ngathi ngisehlane kwaqhamuka ibhere ngilusile ngafike ngalidwengula amandla ngiwathole kuwe. Kwaqhamuka nani yafika inengonyama yathi izontshontsha izimvu zikababa owayengithumela ukuthi izo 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 izongidla, kodwa wena simakade wavele wangipha amandla ngayidwengula konke. Glory to God. Namhlanje ngibhekana nalesi selelesi esidelela impi yakho uNkulunkulu, nginika amandla ukuthi ngenze njengakwibhere. Wayidrayiza wayiphosa yafika yashaya Goliath. Bambona uGoli kade vele eshayeka phansi, wahamba waqonda khona, ufika wadonsa inkemba le amtshele ngayo ukuthi wena uphethe inkemba nencula, kodwa mina ngiza kuwe negama likaJehova. Wayihosha walinqamula ikhanda lakhe. Glory to Jesus. Akuthi asibone isibusiso kuthi na ubusiswe uNkulunkulu usubuseka kangakanani. Iphambeko zakho na uyithatha uzisa kuye, ayikho into ongeke uyenze. Kodwa na uthatha iphambeko zakho uyitshela abantu, uzogcina usubazonda kwabona labantu abatshelile. Ngoba bazoyithatha lezi lezi phambeko zakho bambe bemangazo la emakhoneni. Kugcine sekubuhlungu nakuwe ngeke futhi kuhlale kungabi buhlungu. Ngoba na uthi utshela umuntu inkinga yakho uthi uzokusiza yena bese ehambe ephuza ngawo amatiye kuyakulimaza lokho. Haleluya. Kungcono na uzothatha inkinga yakho uyise kuye uNkulunkulu. Ngoba na uthi uyayithatha inkinga yakho uyisa kumuntu umfica nawe unezakhe izinkinga. Bese thatha lezi zakhe bese ake ngiyibekela eceleni. Ake ngimi ngalezi sikamngani wami. Ehambe yophuza itiye nayize ukuthi usomile. Yini ngomile itiye kangaka? Ngase ngomele itiye kangaka. Nathi uyabheka ekhabethini alikho. Ashone lapha. Yini kambe engingayisho? Oh, oh. Grr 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 grr. Hallelujah. So thatheka iphambeko zalo kade inhliziyo yakhe ibhlungu efuna isolution. So thathe uphuza ngazi itiye lapha. Glory to God. Yena uthi wenzelani uthi wenzela ukuthola itiye ya bazomthelela itiye. Kodwa lelo tiye lelo liyisiqalekiso ngoba uphuza itiye ngegama lomunye. Phuza itiye ngobuhlungu bomunye umuntu. Haleluya. Uyophuza itiye ngegama lakhe. Yena ufike ekhala la ethi uzomsiza kanti wena uzomfaka enkingeni. Nawe ke musa ukuthatha iziphambeko zakho uzise kubantu. Kodwa uzise kuNkulunkulu. Ngoba abantu nabo banezinkinga zabo. We all got our problems. We cannot solve yours. Nawe uyiletha kimi inkinga yakho, mina ngizoyithatha ngiyophuza ngayo lapha. Kodwa abanomoya kaNkulunkulu abakwenzi lokho. Abanomoya kaNkulunkulu abakwenzi lokho ngoba basemzimbeni kaChrist. Hallelujah. Basemzimbeni kaChrist. Hallelujah. Glory to Jesus. Now uthi uyathatha inkinga yakho uyisa elungeni likaChrist. Uzothi uyalusa kanti ulusa onyaweni. Lo muntu oya kuyo ohambisa inkinga yakho kuye uyinya uwunyawo lomzimba kaKristu. Uvela ubheke lo mzimba uthi oh lenkinga le ifuna ini? Ifuna umqondo, ifuna ikhanda. Ekhanda khona ubuchopho. Isuka itshela umzimba uthi mzimba phuthuma uye lapha ya. Glory to God. Uphuthuma uphuthuma umzimba uya manje uyekhanda le body of Christ. Na ufike ekhanda ebody of Christ ufike lolu nyawo futhi ufike nenkinga usibanibani ekhanda le body of Christ kukhona yonke indlela yokusolve inkinga. Kuthiwa akenza ukuthi kanje kanje yini body of Christ. Hallelujah. Wena ngithi awuyazi ukuthi ibody of Christ ikhandeke kanjani. Awazi umuntu oya kuye ukuthi uma uyi uyiphi part emzimbeni kaKristu. Uthi uyaya kanti uya umuno lonoya kuwo. Umuno kona ukuKristu awuthuli nakuluma ubhonzo. Nakuluma ubhonzo i-information from the brain iqonde iqonde kubhonzo ifike bise i-information from the brain ithinta umuntu ithi umuntu gijima uye lapha kubhonzo kuyaluma ufika umuntu ufika unwaye unwaye ubhonzo unwaye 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 kodwa nakuthi lo muno lo awukho kwi-body of Christ ngeke ukwazi ukuyonwaya ubhonzo ngoba awukho. Glory to Jesus. Kodwa nakuthi umuntu lapha kwi-body of Christ izothi ingqondo go straight to that one ufike umscratch because kunokuluma okulapha usuka umuntu ngoba ukhona kodwa na ungasekho yini ezohamba yonwaya lapha umuntu kwafika izinkinga zafike zawugxoba la wathi uyasebenza wagxoba kumunwe wagxobeka la wasethi wasethi lo muntu la ayikho lento yokuhlala kulesi sandla ngoba lesi sandla njalo sihlale sifukuza sifukuza kugcine kulimala ngcono ngiphume kuye nasefika isikhathi sokuthi lo munwe lo uyokwenza umsebenzi kwibhodi awukho wagijima waya le entabeni. Haleluya. Ngifuna ukuthini? Ngifuna ukuthi na uthatha inkinga yakho bheka ukuthi uyisa kuphi. Uyiswa kuyilunga elisekuyo yini body of Christ noma uwusa elungeni eselayi disconnecta kudala lasuka la uhlala entabeni. Haleluya. Sibusiso kasekho lapho. Kodwa na uzovela uqonde kuye uthi Nkosi. Uyawazi amalungu omzimba wakho Jesu. Cela ungisize ungikhombise ukuthi iliphi ilunga elisekuwe. Ngoba uthi uJesu nina ningamagatsha mina ngumvini. Ilunga elihlala igatsha elihlala kimi liyathela liyathela kakhulu kodwa elingasekho ngiyalinquma bese liyoma le. Kodwa nathi aqeda kusuka lisuke lisehlaza. Ngeke usheshe ulinotice ukuthi it is off the body. Suke lisehlaza ungayi impela ufike ukuthi awunanti ibranch one of the branch. Kanti kade laphuma. Kodwa nasi isibusiso siyatholakala kuye. Phambeko zethu masaziwe nguye egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Lapha ku verse 6 lifike lathi ngakho ke yilowo nalowo olungileyo makakhuleke kuwe haleluya ngesikhathi sokufumana sokukufumana impela kuyakuthi lapho amanzi amakhulu ekhukhula angafinyeleli kuye yabona kusenamanzi amakhulu ezayo kusenamanzi amakhulu azokhukhula whatever kodwa abaphambeko zabo zaziwa uNkulunkulu ngeke afinyelele kubo glory to God kufika amanzi amakhulu kodwa abayiphambeko zabo mhlawumbe nabe nabe kuye azodlula amanzi adlule lapha ya ngoba bathatha iphambeko zabo bazisa kuye kodwa bangayisanga iphambeko zabo kuye bazobe bela phansi nayifika amanzi afika abakhukhula ubalahla glory to Jesus hallelujah ubusisiwe ophambeko zakhe zaziwa uNkulunkulu glory to Jesus ngabe zakhe iphambeko ziyaziwa uNkulunkulu noma wayegcina uyitshela abangani bakho bakuhleba babukisa ngawe ngabe zakhe iphambeko ziyaziwa noNkulunkulu haleluya ngiyayeka mina ukukholwa ngiyakuyeka ngijikela yibo abazalwane laba yibo laba wena wathatha inhliziyo yakho wayinika wayixhuma kubazalwane zange uyixhume kuNkulunkulu Sathane uyabanyakazisa abantu uzothi uyafika afike kumzalwane uweek umtshela inkinga yakho ebese ephuma naye afika ahamba aphuze ngawe itiye wenzelani lokhu uSathane wenzela ukuthi ufike ubheka abazalwane ubuse ubheka uKristu ukuthi akanawo amandla okukusiza kanti wena ubheke kumuntu ongakabi strong enkosini glory to Jesus kodwa ubusisiwe iphambeko zakhe zaziwa uNkulunkulu sathe iphambeko zethu zonke sizenkulunkulu singazisi kubantu abantu esisozisa kubo abantu esitshelwe uNkulunkulu ukuthi lo uright ungayiletha iphambeko zakho kuye nikhuleke naye nizilethe kimi yimi umuntu okwazi ukusolve inkinga zabantu haleluya glory to Jesus amen.